Ngiyanibingelela egameni likaJesu bazalwane. Namhlanje mini kuyisandi yange 19 isikhathi ku3 ngithi nje ake ngikhulume nani bantwana bakaNkulunkulu. Nami ngiholwa umoya kaNkulunkulu, ngingakhuluma okuvela kumina kepha ngizondlulisa okuvela kuNkulunkulu ngenxa yokuthi ke asiphili emhlabeni wenyama manje, sesiphila emhlabeni wakamoya. Lapho khona sikhathalelo kwasezulwini lasibeke kunye khona noKristu. Bantwana bakaNkulunkulu, namhlanje nje mini kuke kwavuka kumina indaba yokusika uNkulunkulu. Le topic ivuleke kakhulu, kodwa uma ngabe izokhulunywa nje usathane uyinqinda ayiqeda amandla ayenza ukuthi bencane. Kanti ukusika uNkulunkulu akupheli ku-unlimited, ukusika uNkulunkulu ku-eternal nje, and awufiki la khona uthi mina sengiyamazi uNkulunkulu, senginolwazi ngoNkulunkulu, ngiyamazi. Cha, asifiki lapho. Ukumsika uNkulunkulu akupheli, sihlezi singabantwana, sihlezi sifunda okusha usuku nosuku. Kodwa ke nge-revelation nje namhlanje uNkulunkulu anginikeze yona, ngicelile nje ukuthi ke ngiyishare nani bantwana bakaNkulunkulu, ngishare nesizwe. La kwi-P.O.S ke ubaba ibandla lela sibeke kulona, ubaba ukhale ngama-fruit of the spirit. Sifundise kakhulu nge-worship, ngobubanzi bayo nangokujula kwe-worship. Singene ezulwini, sambula, kungambuli thina, kwambula umoya ingcwele, kwambulwa ngezidalwa zezulu zimdumise uNkulunkulu, zehlala before his throne 24/7. Zithi you are holy, you are worthy. uNkulunkulu wayekhona nokhona, neyakuba khona kuze kube phakade. Sakwambula ukuhlala kwindumiso, ukuthi kusibenefitha kanjani, kusiqinisa phi, kusinqobela kuphi. Abantwana la kwi-P.O.S bayibambile i-worship, bamdumisa uNkulunkulu imini nobusuku, bamdumisa. Kodwa manje ubaba okhala ngama-fruit of the spirit. Ama-fruit of the spirit ay-basic yokuthi nomoya ingcwele. Uma ngabe usuyihambile i-process yokususwa ebumnyameni, wamukela uJesu uza ngapha ekukhanyeni, wamukela uJesu ubhabhadiswe egameni likaNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu uNdodana, uNkulunkulu umoya ingcwele, ufundiswe. Lesikhathi ubhabhadisa ubusubhabhadiswa nangomoya ingcwele owehliswa amazulu ngaphezulu kwakho. Ukusuka lapho kuya phambili usuku usushintshile, i-citizenship yakho usuku isishintshile. Usuku ungasesuye wasemhlabeni kodwa usuku ungasezulwini. Manje ukusuka lapho phambili kunama expectations ezulwini, indlela okumele uphile ngayo. Okuqala, ama-fruit of the spirit kumele aqala accumulate from there, ngoba usuku ubukade ungenawo ama-fruit of the spirit. Kodwa manje uma usubhabhadiswa sekufa inyama, kufa umzimba omdala, kuvuka umzimba omusha wakamoya. Ila khona umbathisa ama-fruit of the spirit ke seqala manje uqhakaza, uthela izithelo zakamoya. Manje la kwibandla leli kaNkulunkulu baba sibeke kulona, ubaba nje uyambula usuku nosuku, asiveze ukuthi sikuphi naye, asiveze ngokwama level in the spirit, ukuthi ke ngokwama level sesikhule kangakanani. Usifundisile, safundisa ebandleni ilevel yokuqala nje ukuba above the snake line, okubaluleke kakhulu kuwo wonke umKristu. Sinyukeke kube khona ama level ama princes, kube khona ama level ama kings. Usasigcinise lapho kuma kings. Kodwa ke kokweBhayibheli ubaba uyaveza ukuthi kukhona ne level yama lords.
ngoba nje uDavid uyi-Lord yama-Psalms ezulwini. When it comes to indumiso, uyi-Lord yendumiso ngaphansi kukaJesu kodwa ke. So ke safundisa ke bazalwane, manje ubaba uKhalile awukwazi ukuthi umdumise kodwa ube ulekha ama-fruit of the spirit, ngoba abalekile ama-fruit of the spirit ngoba adetermine ukuthi ke singaba kaJesu sihamba noPaul kaMoya eNgcwele. Futhi nje ukuba nama-fruit of the spirit kusho khona ukuthi inyama ifile kuwena ngempela usungo kaNkulunkulu. Indawo ibaluleke kakhulu leyo. Esifundisile futhi kakhulu ngeheart, ngoba iheart iyona determine ama-fruit of the spirit, iyona yenza ukuthi ama-fruit of the spirit akhule, futhi iyona yenza ama-fruit of the spirit afe. Ukuba pure in heart kwenza ukuthi ke ukhule kuma-fruit of the spirit, understand izulu, nawe uzazi ukuthi ubani. So namhlanje ke nje ubaba ungipha i-revelation, ngibuka indaba yokusika uNkulunkulu. Ukusika uNkulunkulu kunama level akho, akufani, kuya ngokuthi ke in the spirit ukhule kangakanani bazalwane. Sizobheka nje incwadi, kodwa nje we do have everything that we need kulesikhathi samanje. As much as isikhathi sikusona si-evil, kodwa futhi unawo wonke ama-opportunities ukuthi ungakwazi ukuhlala noNkulunkulu, ungakwazi ukuthola yonke into. Abasendulelayo bekufanele iBhayibheli balazi ngekhanda from A to Z ukuze bazi bakhuluma ngani. But now we have been given even the advantage of technology. As much as si plant technology kwi-humankind ukuze abantu babe distracted, bangafocus kuNkulunkulu, bafocus ezintweni zezwe, ngoba lapha kwi-technology kukhona yonke into eyisono neyenza ukuthi inyama ilunywe nokufulfilla ama-desires enyama. Kodwa ke thina bakaKristu nesifisayo nesihamba ngobungcwele bukaNkulunkulu, i-technology iyaphenduka ibe advantage, ngoba you can even search script ungasazi, ufunde ngaso, ube knowledge ngaso from there, then ukuthi uthathe iBhayibheli ulifunde from eqaleni uzofika egcineni. And nje umoya engcwele mayesekunikeza iscript sesikhona ekhanda kwena, uyakwazi ukuthi uye nje kwi-technology ucheck ukuthi iverse lithini, ichapter neverse, bese ke uhamba ukuvakashelwa ufunde bazalwane. Njoba ngisho ngithi ke ukumsika uNkulunkulu kuhamba nama levels, ngizokhuluma nje ngokwe-revelation umoya engcwele angiphe yona okwamanje, ukuthi nginisherele ngokwasemhlabeni. Ukumsika nje uNkulunkulu okokuqala kuhamba no willing spirit. You are willing to know more about uNkulunkulu, ufuna ukumazi ukuthi ungubani. Okokuqala uma ngabe uzomsika uNkulunkulu ukukhuluma naye, umcele yena akwambulele ngaye, akwambulele uqobo lakhe, ngoba angeke ukwazi ukumsika uNkulunkulu ungazange ukhulume naye. Kufanele uqale kuyena umcele, and then he will reveal himself to you. Uma ngabe sibheka la kwisambulo, ngiphetha nje iBhayibheli la, a New King James Version le. Uma sizobheka isambulo la khona uJesu wayekade ekhuluma nama-7 churches aka-Israyeli, kunama promises amakhulu la ubaba wabekile for us. Le message ngiyibhekise kulabo abalandela lama promises, abafuna citizenship yasezulwini, abafuna ama privileges asezulwini, abafuna umdlalifa, abafuna ukungena kwi-sonship, abafuna ukuba ne-relationship noJesu as the Father is the Son, baphinde babe ne-relationship as the friend to a friend kuJesu. uJesu abenze indlalifa kunye nabo, abanikeza ama privileges to of a brother to a brother, ebasherela everything anayo, I divide amongst them.
ama revelations la anama promises amaningi ngizowathinta nje kuma Revelations 1 verse 3 uthi blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy and keep those things which are written in it, for the time is near. You without okay. John to the 7 churches, verse 3. Yes, John to the 7 churches which are in Asia. Such grace to you and peace from him who is and who was and who is to come, and from the 7 spirits who are before his throne, and from Jesus Christ, the faithful witnesses, the firstborn from dead, and the ruler over the king. So lana ke uJohane wayekade nikezwa irevelation uJesu. So uthi baba ke babusisiwe ke laba abafunda lesi prophet olesi agcina konke okubhalwe yisona. So iBhayibheli as a whole nje bazalwane, it is here for our advantage. Liyimbuzi, liyijeni yokezulwini, but uma uzolifunda udinga umoya engcwele abe nawe. So lana ke bazalwane, uma ngabe sibheka abasefesu lana ubaba sekhuluma ke ne first church la, ichurch le yase Efesu useyakhuluma ke ngayo, but now ngifuna ama promises ke lawo. Ubaba uthini? Uthi ke the mystery of the 7 stars which you saw in my right hand and the 7 gold lampstands. 7 stars are the angels of the 7 churches, and 7 lampstands which you saw are the 7 churches. Usiyakhuluma ke ne church lase Efesu yabaqondisa ke. Usethi ke ipromise yokuqala uthi he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I will give to eat from the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. These are the promises enkhuluma ngawo esigijima esibheke kuona. Ngikhuluma nje kune corona ekhona ezweni, kodwa thina esidla kule tree of life will never get it, will never have it, will never be touched by it. Bazalwane, so angikho lapho ke ungawafunda ama revelations la, you'll find ama promises ubaba awareleasile kulama 7 churches la, I prophecy le eze kimi nawe. So ngikhuluma ngokusika ubaba, uma sibheka incwadi ka Matthew 6 verse 33 uthi baba ke seek my kingdom and my righteousness and all these things will be given to you. So manje ke lana wenzani? You seek the Lord. Okuqala nje bazalwane, emqondweni wakho kumele ukukhulekele ukuthi occupy umoya ingcwele in your mind. Umoya ingcwele occupy, akubo wona osebenzayo kuwe. Awukwenze ukuthi ube thirsty for izwi kaNkulunkulu, awukwenze ukuthi ube hungry for izwi kaNkulunkulu. Umzuzu nomzuzu uma ufunda iBhayibheli, ma ungalifundeli nje ukufunda uphume ngale, but thola izinto ozosika kuzo more information. Ngoba uma silifunda izwi kanje kunezinto ezisididayo, but now we need to go deeper. Sicela umoya engcwele asirevelele. Mina ngizokwenza nje example ngejeni esengihambile noNkulunkulu. iBhayibheli leli engisika kuNkulunkulu, elibona njani? Ngapha sekuphumile lokho, sibuye sixabane nanezingane ngisafunda zilidonsa. Example yokuthi ke liyasebenza. Ngoba abakwenyama benze njani? Bafuna okwenyama, kodwa abakamoya bafuna ini? Okwakamoya. Okusho ukuthi abakamoya fanele senze njani? Sidle ukudla kwakamoya. Uthini uJesu Kristu abafundi bakhe bembuza ukuthi inkosi ubusudlile yini? Uthi ke mina nginokudla engikudlayo eningazi nina ngakho. Uthi ke ukudla engikudlayo ukwenza intando
kababa ongithumileyo. It is to do the will of the Father who has sent me. So sihlala phi thina bakamoya ezwini likaNkulunkulu. Uma sifika la ezwini likaNkulunkulu sindlule kuma topic abaningi esifuna ukwa understand amanye awese. Yilakho no babathi seek me. Seek my kingdom and my righteousness. Uthi baba, if you seek me you will find me. Nazi ezinye incwadi ngibuye ngisifunde. But uma ngabe uzofunda incwadi zibhalwe umuntu, abanye bazo bayibhale for financial gains. Uyamdinga umoya engcwele ngoba uzothi usayivulile kube nezinto eziningi oyipick uphayo, ezinye umoya engcwele azoyi-approve, ezinye ayi-disapprove. Ayi-disapproveayo zidinga ukuthi uzicommunicate nama-spiritual parents akho, bakubonise ukuthi cha lokhu kuyikho, lokhu akusikhona. Kodwa nje uyadinga ukuzikhipha busy, uzi-occupy ngezwi likaNkulunkulu. Uthini ubaba? Uthi store up your treasures in heaven where moth and rust cannot find it. Uthi ubaba ke lapho khona iso lakho elikhona, it's where your treasures are. Uma ngabe iso lakho lisentweni zezwe, your treasures are there. Kodwa iso lakho malisezweni likaNkulunkulu, your treasures are there. Okuhle ngokuthi uma ngabe iso lakho lisentweni zikaNkulunkulu, you benefit a lot. Ngoba izwi likaNkulunkulu linakho konke okudingayo. Livula yonke iminyango. Uba ne-authority ngaphezulu kwa wonke ama-authorities akhona emhlabeni, and unikezwa i-authority back to the Eden. Uyarestorwa ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Ngoba bawasibeka i-Eden wathi asibuse ngaphezulu kwa yonke into, emkhathini phezulu olwandle nasemhlabeni phansi, angaphansi komhlaba. Wathi asirule. Manje mawuhlele ezwini likaNkulunkulu ubuyiselwa back e-Eden. So uma ungabe use Eden urula ngaphezulu kwa yonke into, bathi abantu besebenza kanzima, izinto bezilwela wona uzilwile, ziyazizela cause une authority ngaphezulu kwazo. So nje kuningi bazalwane, nakhu incwadi mina ke ilokhuzana iministry babanginikeze yona i-based ku Holy Spirit, iministry kamoya engcwele. Ngirelaya kakhulu kumoya engcwele cause ebandleni sinama spiritual gift nje a-operateayo, i-prophecy ya-operator, ama-gift ama-tongues aya-operator, ama-gift interpret ama-tongues aya-operator, ama-gift, ama-dreams, ama-visions, i-prophecy yonke leyo iya-operator. So Holy Spirit nje u-at work. Lokhu nje kusuke kuyinikeza isikhathi uzi-occupy, and then uzothi masukufundile bese later on umoya engcwele abuye akufundise naye ngalokho obukufundile. Akufundise umoya engcwele, akufundise ekutshela ngalokho okufundile, okunye kwakhe approve, okunye kwakhe ekdisapprove. But for the sake yokuthi uyamsika uNkulunkulu, it's where you will find him. iBhayibheli leli elinye lisemotweni, incwadi leli spiritual growth, deliverance of a spiritual warfare, deliverance in spiritual warfare. Incwadi nje lezi ezazingisiza kakhulu, especially ngisaqala ijeni noJesu. Kwesinye isikhathi ngizodinga ama-answers omunye engeke ngiwathole ndawo, engeke ngiwaphendule umuntu. So ngangithi mangabe nginemali ngingena i-CNA, ngiround ngibona ukuthi le ncwadi irrelevant kulokho engidingayo. Amabhuku lawa uma ngabe sifunda siyabhala phansi, siyabhala, a-reveal umoya engcwele sibhale. Elikankosikazi leli ilokhuzana i-gift yakhe ekuyiyona operator kakhulu, yabo ibhaliwe prophet of the most high. She is a prophet of the most high. So lesikhathi umoya engcwele ekhuluma nayo uyabhala, yabo la phezulu bhaliwe, angazi noma kuzobonakala yini.
kubhala ukuthi ke Ezekiel 36 verse 25 to 31 umoya ingcwele emfundisa la ngeEzekiel covenant of ekuyiyona operator kakhulu yabo ibhaliwe prophet of the most high. She is a prophet of the most high. So lesikhathi umoya ingcwele ekhuluma nayo uyabhala yabo la phezulu bhaliwe ngazi noma kuzobonakala yini. Kubhala ukuthi ke Ezekiel 36 verse 25 to 31 umoya ingcwele emfundisa la ngeEzekiel covenant of peace. Ubaba ekhuluma covenant of peace la ikakhulukazi ngalesikhathi secorona wathi abakhe uzokhanda nabo icovenant of peace ukuthi njengoba nje ama-storms nje but bona they will have peace. Ngoba we need to understand one thing ngecorona, it is not there for abantwana bakaNkulunkulu, ayizile kwabakaKristu, ayizile kubona sidala. Izobuyisa abantwana baphumile endleleni babuyisele endlini. Uma ngabe uyazazi usendlini you don't have to worry. So la ubaba ekhuluma covenant of peace, so siyabhala silikhavile because ila sithola khona ijoy. Kanti linye silihlephuka ke bazalwane, liyasetshenzwa lihlezi lisebenza. Sithi sasalifunda usathi usalibeke phezulu kwetafula nengane iqhamuke nayo idonsa, uphinde uhambe nale emotweni ezinye izinto ihlale kaphezulu kwayo. So kuyasetshenzwa. This is the gene yabona, heavenly fast. Umoya engcwele ikhuluma ngefasting. So I reveal about ifasting. Kuningi nje akurevealayo ukuthi fasting is so fast, fasting eyani. So uma ngabe umfuna ubaba uyamthola, akupheleli nje ekuthenini ungena endlini yesonto bese kuphela kanjalo. Kanti linye ibhuku kanti libhaliwe prophet of the most high, prophetess leli Mrs. L.P. Ngqulunga, prophet of the most high. Ibhuku lakhe leli awamama bhuku unfortunately ngaphatha ngasalile maningi nje bazalwane. Nanti elinye akhaviwe igcwele kubhaliwe, we seek the Lord, we seek the Lord, we spending our time. Ayisenza into zezwe, sispend isikhathi sethu sifuna uNkulunkulu. Lesikhathi umfuna kubaba uthini uthi uzomthola. He revealed Jeremiah 33 verse 3 uthi call unto me, I'll tell the great and searchable things that you do not know. Ubaba lesikhathi ekufundisa uzokurivelela uzokuriferela back eBhayibhelini, akufundise ngeBhayibheli athi la ngangimina ukuthi la ngangiveza ukuthi akurivelela even very deep. Uma ngabe nje sekunezinto ezisi-challenge eBhayibhelini esisifuna ukuzi-understand ezingasi-understand, siyakhuluma ngazo egcineni sizibuyisele kumoya engcwele. Ubaba ongiphi gift yama-tongues, I pray in tongues a lot. Unkosikazi yena she interprets ama-tongues. Lesikhathi ngikhuleka in tongues yena yawa-interpreta. So ezinye zey'ndlela lezo esikhona ukusikha ngazo uNkulunkulu ezintweni lasendle. But now kuqala konke lokhu uzothola ama-spiritual gift, kuqala ey'ntweni ey'ncane ngempela uzitshengisa ukuthi uyamdinga uNkulunkulu naye bona futhi ukhuleka. Uma usungena kuma-prayers ukhuleka ukuthi Nkosi ngivulise, ngifuna ukukhuluma nawe, ngifuna ukukubona engani uMoses wakubona wakhuluma nawe ubuso nobuso. Ngicela ukukubona, reveal yourself to me. Ngicela ureveal iTrinity, ngazise ngeTrinity, ngivulele idalwa zezulu, ngifuna ukuhlala nazo ngizibona ama-angels angithi mina ngasezulwini. My citizenship has been changed. Sengibhilonga la khona uJesu. Jesus, reveal yourself to me. I want to see you. Holy Spirit, take me to the heaven. Take me to the heavenly courts, to the secret chambers. Ngithathe, ngifake, ngifuna ukubona, ngifuna ukuhlala nawe. Ubaba uzokuthatha kufaka. Ukhuleke ukuthi ngivuliso la kamoya, ngifuna ukukubona. Usokuvula ubaba ukwazi ukumbona izindlebe zakho, mcela ukumuzwa. Ulimi lakho umenze ukuthi ashintshe i-character. Uba constant in prayer. Ubaba uzozirevila, akudirect nanokuthi yini okumele uyifunde ngalesi sikhathi. Uzokunikeza nje kwesinye isikhathi subtopic. Athi no, uyashoda ngegrace. Cela kumina ngikufundise ngegrace. Ukhuleke ukuthi Nkosi ngifundise ngegrace. Ungene eBhayibhelini ufuna ama-scriptures egrace, wafunde. Akurivilele ngegrace. Mhlawumbe uthi ungena efonini yakho ukuthola uJoyce Meyer ibhuku, incwadi yakhe ekhuluma ngegrace. Ungene umfunde, uyifunde leyo ncwadi. Fortunately nje mina zonke lezi incwadi lezi angaze ngiyiqede ngoba umoya engcwele ngithi ngisayifunda nje avela khuluma izinto eziningi.
eziningi nje ngisafunde nje indawana encane akhuluma izinto eziningi kakhulu ngicine ngakwazanga uyiqeda sengilalela lokho kushiwo yena nayi incwadi leyo oyoyithenga ngeke uziqede uzothi usayifunda akuthathe akubeke kwezinye indawo akwenza ubuyele elokuzaneni eBhayibhelini uthola amanye ama scriptures wafunda akurelateise okunye ukubhale phansi ugcina usukhathele ungasaqedi kodwa ubaba uzokufundisa athi awufunde ngegrace athi awufunde ngeknowledge funda ngewisdom ufunde ngeunderstanding ufunde athi awufunde ngabaprofeti uJeremiah funda ngoJeremiah ufunde ngoJeremiah athi uElijah wenza ukuthi nokuthi athi funda ngespiritual eye ufunde ngespiritual eye athi baba funda ngelokhuzana ngama creatures asezulwini ungene ezulwini elokhuzaneni eBhayibhelini ufunda baba uma ngabe ukuthi uyiprofeti right there akunikeza ama-vision ubona ama-vision ubhale phansi ubuye ufundisa abantwana bakaNkulunkulu uma ukuthi uyaphupha ulala ubona ama-vision so ukumsika uNkulunkulu it's all about ukuzinikela willing spirit okokuqala nje you must be willing in your heart to know more about God ukumazi ukumfuna la ngakhona umfune haleluya bazalwane so bengithi nje ake ngishare nani ngalesi sikhathi bantwana bakaNkulunkulu ngokumfuna uNkulunkulu ukumfuna uNkulunkulu kubiza ukuthi sivale yonke iminyango nje kubiza ukuthi singasaphili thina kodwa kube uNkulunkulu ophila ekuthina kubiza nje ukuthi ke eyethi intando ife awusakhulumi noma yini izinto nje ozaziyo ukuthi zizokungcolisa zizosusa lokhu kaJesu kuwe zizosusa yonke le information obokade uyifuna ngoNkulunkulu uyazivala nje nqi uvala amadlebe nqi bafike bakujwayele bayazi uma bekhuluma nawe ngalezi zinto ohleka wena manje usuke enye ijeni bona bazi ukuthi wenye ijeni basabona leyo umuntu ade bephila naye eqaleni bafike bakhuluma izinto bakhulume bahleke wena nje usithi he awukuzwa yonke lento ayishoyo usuyenza labaqede nje basuke ngoba wenzani uyakuprotecta ufake isigqoko sensindiso uma siya kuma Ephesians 6 verse 12 to 17 bawula khuluma khona nge armor of God uqoka iarmor manje ufaka isigqoko sensindiso sivala konke nezindlebe la sehla sivale konke la sithi protect konke la so nje konke lokho okubi awusakulaleli uya protect lokho okudla ngoba yenzani ukuyijeni uyamsika uNkulunkulu ubaba mangabe usumsike kahle kushintsha nolimi uthi isimo nje siqhamuka ubafice bekhala ukukhuluma nje lodwa nje izwi bonke bahleke ngenxa yani yokuthi uwisdom sehlelo limini lakho bazalwane ilokho ebengidlulisa nje namhlanje uNkulunkulu anibusise amen.